Mntanami, awulule iy'nyawo uye lapha kaMakheswa ukuyosifunela impuphu. Umuntu wafa indlala, iy'kelemu sey'xabana zodwa. Eyi ngeke mana, uyazi nje abantu bakule ndawo bahlezi bekhuluma ngokuhlupheka kwethu la ekhaya. Ayi mina angisayithandi nje le mpilo esiyiphila la ekhaya, angisayithandi. Sengiyeza nje ngoba ngihlonipha wena. Angisathandi ngempela. Angisathandi. Sawubona baba. Ya. Ninjani baba? Hey ngane bo sekuthiwa siyagula yini? Awusho into oyizele la ungangimosheli isikhathi ngibhizi. Ngiyaxolisa baba, bengithunywe uma uthe angizomcelela impuphu. Nina zingane zakamhlongo ngesikhathi ubaba wenu esaphila ubengasazi noma siyini ehambela phezulu waze wakhetha ukuthatha isithembu ngoba exakwa yiyona imali eningi. Manje ngoba senishawe umhlaba seniyakwazi ukuthi nehle nenyuke imizi yonke le nihambe nikhamisa nicela izimpuphu. Hey awufokofe la kwami anginayo impuphu yokumphakathi mina. Ngiyela impuphu, ngiyela impuphu. Fusek! Yabona nje mina sengikhathele mina ile mpilo engiyiphilayo manje. Ngikhathele, ngikhathele, ngikhathele. Ha ha. Yini manje? Ubani manje sekushayile? Cela ungiyeke bandla Thabani, cela ungiyeke. Kuyafana ngisho ngingakuchazela. Angeke uze uzungisize ngalutho nje. Ngoba uyazi nje ukuthi izandla zami hle ngiyivulile for wena. Yini engangenza ukuthi ngihlule ukutakula kule simo esikanjena? Ekhaya sinakho ukudla, kade ngihambe ngicela yonke le mizi lena. Futhi nobabakho ungixoshise okwenja nje kade ngizonana lapha kini. Hawu. Ungivumele-ke ngikusize mina. Wena vumela mina ngikusize ngihambe ngiyokulandela lezi zinto lezi. Kulungile, thenali ibhakede unginanele lapho ukudla. At least ke silala sidlile namhlanje. Akhululeka ngebhakede anginankinga imina ezokuphathela ngento yakhona. Okay. Nkosi yami angeke kufane. Ngiyabonga waze wangisiza. Ngiyabonga kakhulu. Umuntu usezolala edlule. Manje angisafumani nehug pho. Ngixole ngizana ikhambi lami lihlangahlangene. Buka phela ongiphi inamba yakho pho. Okay, ngiyabonga. Bye. Ngiyabonga yazi. Okay. Ngithanda yazi. Hey, wema. Sengihambe ngibuyile ngicela wena. Ngicela omunye umngane wami la. Esasifunda naye esikoleni, ngidlale naye endleleni. Oh, siyabonga. Ngiyakutshela. Oh, siyabonga Nkosi yami, umuntu usazokalala edlile. Hayibo, ngizopheka nje manje ubona nje. Awukungisize-ke mntanami. Awukuqoqe phela ufake kuplastiki. Yini manje? Kuze kufike nabafuna ukubona. Beka lapha ngane yami. Eyi. Ungasahlala-ke phansi mntana wethu. Ngiyazi ukhathele. Akuwezama amanzi lapha. Asinalutho into ethi manzi la ekhaya. Hayi ngizoshesha-ke wema. Usheshe mntanami. Hey, siyambonga uNkulunkulu. Yo. Hawu sisi, unjani? Ngiyaphila sisi, unjani? Khona. Hawu sisi wena ngiyakubona ukuthi uye emfuleni, letha la ibhakede kuphathele wena ungiphathele nazi iy'ncwadi. Hayi, angithandi ukuqhatha noma mncane. Hawu. Hambe ekhaya mina khululeka ngizohamba ngiyokha amanzi. Hawu sisi, uzobe setshelwe wena ngithi? Angithi angithandi nje unibona lokhu enixabana noma wakho ngenxa yami. Hayi bo sisi, loyo myekele kumina, uzwa ngami loyo. Hayi uma usho kanjalo-ke. Belunjani usuku lakho esikoleni? Hayibo wezakhe. Ma? Namanje lengane akabuye esikoleni. Hayi kucaca khona ukuthi akakabuyi. Hayi engabe iqwayiza la iqwayiza khona. Hayi asazi. Uyazi ukuthi wenze njani? Mebuye umtshele ukuthi uzongifica ngale egumbini lami lokulala. Hawu right Oledi. Hayibo ngehlelwa yini? Susa inyawo zakho wena lapha phezu kwasofa. Hawu ma inga. Hayibo. Ho, nansi imhlola yami bo. Wase ngiyafika. Hayibo. Ngiyabonga wangisiza wema. Ngizoba yini yonke le ndlela le engaka. Ungithulayo sisi. Yo, wema. Yabona sisi ngizophuma la. Mina ngizophuma la. Uze phela sibadidise. Yebo lo ndaba. Ngizoba yini nje ngaphandle kwakho azongisiza ngiyabonga. Ngikuthwasa. Hayi ngizolengisa khululeka. Okay, bye bye. Ngiyabonga. Okay. Hayibo. Hawu, yini kwenze njani ke ngawe wena? We mama. Mama. We mama. Yebo. Phuthuma uzobona. Usufuna ungiqhatha nalolu hlanya. Hayi wena vele kade ngakubona ukuthi awungithandi. Kukuphela kwami usisi wakho. Uphi lowo? Akeze la. Yabizwa. Uphumaphi wena ngalesikhathi? Ma besinama extra classes ngoba sibhala kusasa. Hey. Akoba kuhle ukuthi umsebenzi wesikole ngempela. Ngoba mebo okunye. Hey. Hayi so icela ivuthiwe. Uyangizwa? Yebo ma. Uyangizwa yini? Yebo. Uvikani pho? Hamba ukhumule. Hey, ihimami. Uqaqambisa amabhodo nje, uqaqambisa amabhodo kwenze njani? Engabulungisela yiphi ingane? Ngoba phela wena awuzange uze uzale la ekhaya. Sawubona ma. Aze abuhlungu amagama akho. Kodwa ngiyathemba uNkulunkulu nami ozangisiza ngelinye ilanga. Uthi qhwivi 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 ngonyoko yini mina? Uyambona unyoko la? Unyoko wakho sewafana nami. Sawukha amanzi ma. Hey, hayi bandla. Angazi yena uMzwandile wayithathaphi le nyumba. Na ngizodlala intombazane bo. Ngizodlala inyumba into engazali nokwenza. Dlala kuneduku. Ngivuka nje. Uyam. Ngiyakutshela. Buza. Buza. Wathatha phela indaba engaka. Ha mina uyazizela nge-tray kanje mntana. Ngithi mina azabuyela ngani. Abuyele nje kubo ngoba manje lutho. Ngiyakutshela wethu thikumalizana. Ummemezi unamanga. Ngiyakutshela hayibo izwa ngami mina ophethe. Uthatha phi indaba engaka wena? Hayi ungangiziyayize. Sanibonani amakhosikazi. Sawubona mamhlongo. Ninjani? Sikhona unjani? Hayi ngiyavuka nje nami lokho ngingasho lutho banakho ngisaphila. Usekwenzeni kumzwandile? Ngoba phela siyazi ukuthi akakwazi ngisho ukubona nje indlela leyahamba kuyo. Usengakwenzani ke wena? Cha, akazange ngenze lutho. Izinkinga zami nje. Unamanga. Thatha sazi ukuthi umamezela akakufuni ngoba nakho ungazali. Kanti ke akukhona lokho. Hayi kanti kuyokusiza wentombi ukuthi uthole usantshentshana nje. Ungizokudwadla amathambo la eswini. Ungaze ushiye umuzi wakho phela. Right ngeke ngikwazi. Futhi nje mawazi kahle ke phela mawusuzele bengakukhotha phansi njengoshukela. Uyazi phela akakufuni umamezala. Zama mntakama. Thola umntwana. Zama mntakama. Yasikulahlekise thina sisi. Uzama. Cha ngeke ngize ngikwazi ngicela ukunishiya futhi. Mana sisi, uma ungalaleli thina ngabe ulalela bani? Mana phela. Ulalela abantu. Yeke inyumba wena ihambe. Buya ngwisa. Hey, hey, abantu bangafuni ukuzwa. Kodwa usuke ngaze izindlu pho. Njengoba ngilambe kanjena ngizokwenza njani? Yo. Mangabe kuyicala lami uNkulunkulu ungabathola abantwana ngicela uxolo. Kodwa makuyisandla somuntu cela ungilwele nawo wami nanginawo amandla. Uvulwe yami kuphela. Yebo siyami. Ngoba usisi uZandi udlile yini Nkosi yami? Hey, mntaka baba. Hayi, into efanele ngiyenze ukuthi ngimhambisele lokhu kudla engikushiyile. Ya. Kuzoba ngcono ngimhambisele kona. Sisandile. Sisi. Sisi. Vuka shesha. Oh, ngiyabonga mntanami. Usuku kangaka kwenze njani awulele ngane? Mawu, ayabonga bazongilethela ukudla. Kodwa ngeke sesokubona ekuseni, ngiyalala mina. Eyi kodwa vele ungile umntwana omnyeni wami. Akazange aze amfuze nakancane unina. Uzilungele bandla. Sawubona gogo. Yebo mfazi womhlongo, kunjani? Ngiyaphila. Hayi bo ngize la ngenxa yamnakwethu. Sengikhathele mina ukubona loya mfazi lokhu ephithizela lapha egcekeni. Abantu nje belokhu bebukana naye. Kanti futhi abasamfuni ke. Sengifuna into engizomenza nje ukuthi ngimise kagoqanyawo. Kahle kahle nawe awusamfuni. Yebo, hayi. Funa nje aphele nje emehlweni ami. Hayi, fike kahle impela ke ngoba khona ebekade ngikuhlanganisa la. Yabona ke la. La. Uzothatha shunqise phambi komnyango. Balinde belale. Wenze short akekho umuntu okubonayo. Balinde belale, ushise, wenze short into uthi iyangena endlini ngaphakathi. Hawu. Mawenze nje ngoba ngikuyalela. Kusasa impela kuyoshonela kusasa uselikhahlelile ibhakede. Awumvelasi. Wena wasenyandini. Ake ngiphuthume bengaze beqaphele ukuthi angikho lapha egcekeni. Hamba mfazi kaMhlongo akuvaleli. Hayi umuthi awubongwa Mvelasi. Ma ngicela uvuke isilele. Awu mntanami sekusile njalo. Wena ngathi awukaze nje uze ulale solungisa ukudla ekuseni kangaka. Kanti-ke ma kade kusile ithina nje singanakile waphela ayikho into esibhizi ngayo ngaleyo ndlela engasenza ukuthi sivuke ekuseni ngovivi. Awu mntanami. Kanti funeka sikhule uNkulunkulu nathi khona osikhumbula ngakho ngelinye ilanga. Fanele nje simthembe uNkulunkulu. Ayi ngeke ma. Hayi mina ngisathembi lutho ngeke. Yabona nje la ekhaya abantu bahlekisa ngathi indawo yonke. Usisi omdala naye uyixakekela emzini wakhe. Nangu nobhuti Mthunzi naye wabhunguka simazi nokuthi uyobuya nini. Hhayi mina amathemba ami wonke aseshabalele nje angisathembi lutho. Kanti we Zandile. Kanti-ke kunezinto ekufanele simuke zinjengoba zinjalo. Esingeke size sikwazi ukuyishintsha. Yabo nje nale ntama mncane. Hayi mina ngiyithandisisi nje bandla. Buka mamncane baphila impilo ebuthebelele lapha nezingane zabo. Thina sixakekile la sidla imbuya ngothi. Usehlulwa ukusithengela ukudla nje ngenyanga. Enze njengoba akwenza ubaba esaphila. Hayi ngeke hayi. Kanti mntanami kuyokusiza ukuthi ungabi nayo inzondo. Umxolele nje. Hayi nawe ma ukuthi ulunge kakhulu hayi ngeke hayi mina nje hayi ngeke hayi. Mina nje ngiyahamba la ekhaya mina ngikhathele le mpilo engiyiphilayo lana yini. Hayi ngeke hayi. Kuyaphela nje ngenxa yalento. Yazi imhlolo yami ngabe ngiyezwa kube kuthiwa wondla abazukulu. Noma kuthiwa umithi kungenani. Manje akamithi akukho bazukulu. Hawu ngeke. Ngeke, ngeke nje. Ngeke. Hayi sebekamane bangisola. Hawu sebekamane bangisola abantu bathi nginenhliziyo embi. Hawu ngeke. Ngeke. Hawu ngeke. Ngeke. Uyophuza ungazi. Uyophuza ungazi. Manje afike ngekho lutho. Lutho lutho. Ngeke nje. Ngeke. Hawu ngeke. Ngeke. Uzongibuthola kahle. We ntombi kaSoyizwakhe. Angathi umthunzi nje lo qhamuka lapha. Zandile! Zandi! Ma! Awuzuzongibonisa ngathi umthunzi nje loya. Akuye. Hawe ma, bhuti Mthunzi. Awu dadewethu. Mntababa. Hey. Dadewethu uyaphila? Awu siyaphila mntaka mama. Hey. Hey awusaziwa nawe bafo. Hayi ngikhona man dadewethu. Hawu hey. Bafo. Hey, ngiyaphila. Hey usungaka bafo liphethe kahle itheke eh. Awuzu kanga. Hey. Ah, wefethu hey. Ukanga ngami. Ngiyanibona nikhuluphele niyacwebezela impela nodadewethu. Ekhaya sibe sihlupheka kunje. Hawu. Wazi wangiphoxa ke bafo. Ngiqala nanokubona njengane yakwethu nje ngithi ngikujabulele futhi usuka le eThekwini kodwa usuzongiphoxa kodwa ke. Senani bafo. Hawu ngane yakwethu. Hayi yobe. Iqiniso liyababa ke kodwa uyazi nawe. Cha mfowethu kusasa benginesifiso la usungiphekezele. Siye ngale ale ngaphesheya kwentaba. Siyobheka intombi. Hayi, hayi intombi hayi. Khululeka bafo hayi. Ngekhathi zasekuseni nje mfowethu. Hayi khululeka bafo hayi. Hawu indawo yami yonke le khululeka bafo ngizokhipha kufana. Hayi ke. Ngiyakwazi ke wena vele uyashesha. Hayi kulungile futhi hayi. Noma ke ngithi waqa waqa kancane la ngaphakathi nje mase ke emva kwalokho hayi sobe sesibonana njalo ke kana wethu. Hayi kulungile bafo, ake ngiqhubeke nami nohambo ngisangaseyitolo. Okay bafo. Ma, mavuka, awuzwa yini leshayo? Yini le eshayo? Awuvula umnyango ungene umoya. Ey, ayibo, mama. Yini? Kanti kwenze njani? Khona into eshayo lana mama. Ayi ngeke mama. mayima ngeke ngisavusa ubhuti Mthunzi mina ngeke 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 ngeke. Hayibo, hayibo, hayibo. Kwenzakalani? Uma u-right kodwa isingene ngaphakathi. He? U-right? Angazi. Yini le? He? Kwenzakalani? Ma, kwenzakalani la ekhaya? Asazi nathi ndodana, sibone nje nathi sekunje. Hey, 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 angiyazi lento mina eyenzakalayo. Khona umuntu ongavela enze le nto kashise la. Kanje, hayi. Kulungile. Ngizozama ukuthi makusa kusasa ngiqondene nayo lento, ngizama ukuthola ukuthi kwenzakalani. Nami kahle kahle yona into engibuyisile le eThekwini ukuthi izinto zami ayihambi kahle manje. So ngisafuna ukubheka ngibone ukuthi kwenzakalani, kodwa ke kulungile. Hayi, lalani ma, ngizonibona ekuseni. Hayi kulungile. Mthunzi ndodana. Kulungile, sizobonana ekuseni mntanami. Hayi futhi ngeke, hayi angisalali. Ngizohlala la. Sisi ngicela ungilandele ingubo yami ngale. Ngizohlala la ngilinde kuse ekuseni. Kulungile. Umqondo omuhle lowo ndodana. Ngoba phela nathi sesiyasaba, asazi kuzokwenzakalani. Ayikho into engihlalele la ekhaya. Indida engafika ngizoyigana. Ikhonjwa zonke iy'nkalo, iyalala iyavuka, itshelene iyalala iyavuka. Mina sengaphenduka kodwa noma abantu abasebenzi kodwa basekhaya kubalulekile. And iyodwa into engangikhipha kulolu daba. Angivele ngibuyele ekhaya. Ngoba nomama la ekhaya vele akangifuni, kuyoba nzima ukumbekela. Mzwandile, ngiyazi uyothi uyithola le ncwadi kuyobe sekukudala ngenxa yokuthi awubuye ekhaya. Sengize ngathatha imithwalo yami ngabuyela kithi, ngehlulekile ukuhlala lapha uma wakhe ngihlukumeza, engincisha ukudla. Into engiyiphilayo nje la ekhaya ukuthukwa kuze kushone ilanga. Ngibizwa ngenyumba nangayo yonke inhlamvu ongayicabanga. Nawe uma ufikile ngithi ngiyakubikela, awunginiki ithuba, awunginaki nokunginaka. Ujike uhlangane noma wakho. Mina sengaphenduka umhlobiso lapha egcekeni. Ngomuzi wami engashada kuwo ngiwuthanda, namhlanje sewuphenduka isitha kimi. Songibone kungcono nginishiye. Nginishiye ngoxa ngingaze ngenze into ezophoxa abazali bami, bona basangidinga ngiyazi. Usale kahle mina Mamhlongo. Sikhulekile ekhaya. Ngena mfana sengikubonile. Hawu. Baba, Baba Hlongwane. Ngibonishayela baba. Yeah, sawubona. Sanibona baba. Bafana, namhlanje ekuseni kusa la kunje kangaka kwenze njani? Eyi baba, isimo asihle ekhaya. Konakele impela. Ekhaya ngithe sithe masivuka ebusuku bayizolo. Ungivusa udadewethu ayikhona into eshaya eduze komnyango. Cishe nje impela yasho ukuba khipha umphefumulo omama nodadewethu. Khona ebusuku bayizolo. So sesithi hayi ake sivuke sobheka ukuthi mhlawumbe khona yini la singasizakala khona. Sazi fune sazi ukuthi ubani umuntu owenza lento. And eyi nami izinto zami ayihambi kahle. Izinto zami ziyangibhedela nje. Thekwini amatoho awavuki. Nakubantu besimame ke bayethi uyababa umuntu wesimama iyachitheka, siyachitheka isizwe. Mhlawumbe kukhona la singasizakala khona ngazi. Mana webhuti, ungasho ngani ukuthi sizakala ngoba phela ayi labantu abanganjena mina ngibathini banamanga labantu labo. Hayi bafo, lo baba ngiyamthemba mina uzosisiza. Shiyela mina wena. Awukungikhayisela wena omdala. Kusibheke lento yenu ukuthi ngempela isuka isuka khona. Yebo. Nina bakohlongwane niba kokhanyeni labo nanzela abantu. Mina ngizogogo nengiphi umsebenzi lo. Ngithi ngikhanyiseleni, hlanganani nani nezingane zakaNjomane ezizofuna usizo. Ngicela ningikhanyisele ngibone ngempela ngempela kwenze njani la. Oh, nina bafana ngiqhamuka esithenjini. Inkinga la ubaba wenu. Baba wenu uhlulekile ukuhlanganisa omama benu. And la ngesandla sesibili okuyisona sona yonke lento yini. Yiso futhi lesi ebesithi siyanijuqa izolo. Kumanje nje usiswe nomdala ubuyile emendweni. Kumshubele kubi, kashisa. Kodwa ke angeke ngikwazi ukubiza igama lamuntu. Igama lomuntu labiza nezinkomo. Ngahlalisa imali kuyovuka. Ufuna ngiyabona kubi. Kunzima. Ngoba into embi la isandla sasendlini kuyisona yonke lento. Kodwa ke ngizonisiza. Ngeke nginikelele kanje. Ngizonika le nduku le. Le ngizoyishunqisa before nilale. Ngikunuke le nduku le. Le uzochela ngayo. Ngifuna kube wena ochela ngalo. Hayi omunye umuntu ngoba ngifuna kube khona umuntu ozokona lento. Yebo. Kulokhu kwakho seThekwini othwela unenkinga nomuntu wesifazane. Ngizokunika lo. Ngiyagcoba la. Yebo. Ugcoba. Ugcoba lapha. Yebo. Wenze short before uhlangane nawe uyagcoba lo. Yebo. Ngikunika iy'nsizi lezi. Lezi iy'nsizi lezi uzoyikhotha ngifuna uphile ngazo. Njalo ekuseni ukhothe la. Yebo. Uzokwazi ukuthi uklina umzimba wakho konke okwenzayo ukuthi ukuthi ucace. Yebo. Ngicela iy'nkomo zami bafana bami. Yebo. Kumele nje ngaphansi. Nakho obonile. Yalunga-ke lento. Hhayi, ngingabaleka. Akukho ukuthi singakwenza manje. Akubona. Ngicela ucishe ngicishe la. Cishe nje kanje ngisandla ngiphephethe. Yebo. Asoke. Ngithembeke, ngithembe, ngithembe. Yebo. Hawu wezakhe ubuyaphi ubuyaphi kodwa ngempela kunini ngikumemeza? Hawu ehlisa umoya ma hawu. Hayi wena ma ukuthi izinto zimbi. Bathi siphumile la sinobhuti umthunzi. Ubhuti umdala wamasimba ubhuti wakho loyo. Hawu ma umfowethu. Ubhuti wakho amanyala yini? Hawu. Awusho-ke beniyephi? Hawu besihambile nje saya enyangeni. Besihambile saya enyangeni njengoba izinto zibheda ngale kwamamkhulu. Enyangeni? Yebo ma. Uhlanganaphi wena nokugula kwakho? Itheni lowo nyanga? Ngoba phela ave beba namanga nje labantu benu. Ey, lo muntu lawa ma khuluma izinto eziningi nje yabo manje okunye nami angisakukhumbuli kahle kodwa ke ufika sinikeza inkeshezana nje yentelezi abathe abofika beyichele ngale. Emva kwalokho ke hayi umenze okubi ke zobe sezimkhalela. Hayibo. Uthini wena kumina? Ngiyakutshela. Ha, hayi kubi. Awumeke wezakhe. Uyazi ukuthi yenze njani? Yeah. Awuke usale la. Uthi ukubheka bheka. Ngiyabuya khona la ngisaphuthuma khona. Ma usuyafika futhi manje? Ngithe sala lana wena ungalo ngibuza imibuzo eminingi. Gogo, gogo phuthuma. Nakho ngizofa. Hayibo, wangena usugula ukudela esigodlweni sami. Buzothini ube kunomuntu engimsizayo la? Ngiyaxolisa gogo. Kodwa isimo sibi. Ngicela ungisize ukuthi lo muthi onginikeze wona singawenza yini ukuthi ubuyele emumva ungabusambulala umnakwethu. Hayibo. Uthini manje? Ngikwazi ukufaka kuphela mina ngikwazi ukukhipha. Gogo, ngicela ungisize impilo yami sengcupheni bo. Indodana yami kamnakwethu ibiye enyangeni. Manje kuthiwa umuntu owenze le nto uzofa. Ngiyacela, ngiyacela ungisize ngiyakhokhela nje mina. Ngithi mina angikwazi ukukhipha, ngikwazi ukufaka kuphela. Hawu, kanti kunjani emhlabeni? Ungabomthemba umuntu usodla imali yami manje. Hey, phuma mfazi. Hayi phuma mfazi. Phuma. Eybo. Ayibo wengane zakhe aya. Aya. Angizizwa nje kahle. Isingasani sami ngathi asisebenzi. Hayibo ma, uchaza ukuthini ma uthi awusizwa? Ekuseni kangaka kodwa futhi drama yani manje. Angikuzwa, angikuzwa nhlobo. Hawu. Kodwa nawe asafethe yamazi nawe ma uthi umuntu amadrama. Lento nje ayikho lento ayishoyo. Sezenza ngathi manje akukho right. Hayibo wezakhe. Wahlekisa ngami ekubeni ngifa. Hawu ma angihlekisi ngawe. Uzobulawa yini manje mangabufa? Wezakhe. Wena uyikhetha into zokudlala. Akuyona into yokudlala lena. Ah bafethu ngeke ngisawulala mina. Hayi. Man. Kungenzeka yini ukuthi Kungenzeka ini? Ucabangani lo? Ungalokothi nje ucabange lento oyicabangayo. Yazi ukuthini? Ngiyabuya. Uyaphi wena? Nama ngisabona nje sazophindela laphayana. Awu ngeke. Mntanami uzodlani ma ubuya? Asokubonakala icebo zakho. Hayibo ma. Mkhulu. Oh, mamkhulu, ngathi bafethu umphazamisi. Ngale ndlini isimo asekho right. Uma nje isikelo sakhe sasebenza sonke. Sicela ukuthi siphuthume nje manje. Hayi baba, usiyadlala. Ngiyapela futhi umthetho bana ngidlala ngento enje. Sacela ukuthi siphuthume siyobheka mamkhulu, sacela ukuthi ithambe senhliziyo sihambe siyobheka uma ngale ndlini. Sacela ngilandeleni manje ozani. Phuthumani manje ozani sambeni. Ungawi ma. Ozani zobolo zami. Afika manje. Hayi umncane. Benzakalani? Hayi noma ngathi izinto ziyefana. Ushawa zinduku zakhe lo mthakashana. Ma. Bantu bami, cela ningixoleleni. Mahadebe mnakwethu, ngiyaxolisa ngakho konke. Imina engivale izinto zey'ngane zakho Hayibo. kanye nezakho uqobo. Ngenziwa umona, ngalandela ibhonto eliconsayo, ngangena esithenjini. Uthini mamncane? Kanti nomyeni wami wahanjiswa mina. Angizwa! Angizwa! Uthini? Buka! Ngeke achaze. Cha bale muntu. Ngiyaxolisa. Kungiphelele kuyangishonela ngisakwazi ngisho ukuhamba. Hayi mamncane kanti uyazi kwenzakalani? Kuyasha nje lapho mamncane uyazi kwenzakalani? Eh. Kodwa ngavele ngibona. Kodwa ngavele ngibona ukuthi wena uyinja, uyinja umthakathi wena. Awuyena futhi uma wami wena. Mina ngizalwa umamkhulu la ekhaya. Nengihlala nengihlala nalamanyala ashona ngihamba nje. Ngabuya buya. Into okubulawa le. Awungesabi isithembu. Awu imikhuba yesithembu ngiyabonga. Action. Khwehlela, khwehlela mama. Gogo, gogo, siza bo, ngeke uzukhumbulela emzini. Sorry, husband, sorry. All right, cut. Woo! Ayibo, khathele. Mhlambe. So right.